Sanibonani bangcwele baNkulunkulu nani nonke emhlabeni, ninabantu bonke emhlabeni. Kunasi isikhathi sizofunda izwi elitholakala kumsebenzi yabapostoli 5 noma izenzo 5 sifunda uverse 29. Asilaleleni bangcwele ukuthi uNkulunkulu uthini. Nangabe ukuthi uzizwa ngathi kumele uthule ungalikhuluma izwi likaNkulunkulu phambi kwabantu noma uthule ube yipassive Christian, nawo amazwi kaNkulunkulu akhuluma nawe kunasi isikhathi ukuthi asithule. Uma uNkulunkulu asinika i-opportunity noma uma asivulela ithuba lokuthi sikhulume ngentando yakhe, sikhulume nangezwi lakhe, siyalithatha. Sizofunda kumsebenzi yabapostoli 5 verse 29 noma izenzo 5 verse 29. uPetro kanye nabapostoli baphendula bathi kumele silalele uNkulunkulu kunabantu. Kumele silalele uNkulunkulu kunabantu. Sinezwi ke ekumele silalele. Njengoba sazi ukuthi izwi lengamazwi kaNkulunkulu, izwi lenguNkulunkulu akhuluma nathi. Alisiyena uNkulunkulu kodwa linguNkulunkulu akhuluma nathi, noma lingamazwi kaNkulunkulu akhuluma nathi. Ngamanye amazwi akukho okutholakala ezwini okungasiyona intando kaNkulunkulu. Akukho okutholakala ezwini esingeke sakutshela abantu. Akukho nakunye. Konke kumele abantu bakwazi. Ngoba yena uyizwi likaNkulunkulu uJesu Kristu. Amanye amazwi uma sifundela abantu izwi likaNkulunkulu, sisuke siholwa ngumoya kaNkulunkulu, sisuke senza intando kaNkulunkulu. Asilaleli abantu kodwa silalela uNkulunkulu. Uma kunabantu abathi thula, wena yisho njalo enhlizweni yakho noma ngamazwi uphimisele ukuthi angibalaleli abantu kodwa ngilalela uNkulunkulu. Asibalaleli abantu kodwa silalela uNkulunkulu. Angisho ke ukuthi abantu abalaleli total. Uma umuntu alethwe uNkulunkulu, aholwe umoya kaNkulunkulu, uyamlalela, kodwa uma umuntu amelana nentando kaNkulunkulu, uyamelana naye, awumlaleli. Bayethe kuye. Amen.